udoti unendle yawo udoti naku la uzithande njengoba uthanda kade isikhathi Yabona. kade kusiza isiswini sakho. udoti awulahlwa bafowethu yabo makuthiwa umuntu akalahlwa so ekukhulunywa nangodoti udoti awulahlwa udoti uhlala la endlini yawo lalela yakhiwa lendlu le indlu kadoti inkulu ngisho kunendlu ye-security Iyawashwa lendlu. inkulu lendlu kunendlu ye-security indlu kadoti iyawashwa buka iclean indlu kadoti ayingcoli ungathi ngoba kuhlala udoti ungcolisa indlu kadoti udoti uhlalise kabi udoti endlini engcolile awuhlala udoti endlini engcolile doti uhlala endlini eclean ngoba kusho ukuthi awuthandi phela lo doti mawubeka kade kusiza lento leyo nto emayones usuyilahla phandle ngoba nakusikusizile shuthi unjani shuthi vele wena unjalo vele into mayisekusizile uyayilahla into mayisekusizile awulahla udoti la kuleli flat unendlu yawo yakhiwe yakhela udoti futhi uyiwashe kule tap yamanzi ozoyibona la kuyawashwa indlu yadoti yawasha indlu yadoti na umpompi mfethu bakhombisa umpompi uvula umpompi udoti unompompi la kunompompi kadoti la phakathi akhona amanzi endlini kadoti ukuthi cleanliness udoti uhlala endaweni eclean udoti udoti awuhlala endaweni engcolile futhi ungawuthathi kancane ungawuthathela ispace esila endlini kadoti ungahlala umuntu khona umuntu oyifunayo lendlu kadoti othi nje mangafihla ikhanda la endlini kadoti awuvumelekile indlu kadoti le ku strict angena umuntu la umuntu ozolokho ethi ucela ukuzohlala ucozolala endlini kadoti uhlelwe akuvunywa hlala udoti la hlala udoti wodwa umuntu akangeni hamba ekhaya bona uthi uzolala umuntu akangeni indlu kadoti le iclean ngoba uzofika ungcolise la ufike ngcolise uyarent udoti la uyarent udoti uyakhokha udoti yakhiwe lendlu yabiza lendlu batshele la iroof in la akulona ukhethe la akulona uthayela RBI le ayihlephuki ngesandla lento le akuyona exam pad kwabhadalwa na akhokhwa la indlu kadoti le sakhokhwa namanje ukhokhela lo doti doti ujabulile la mfethu udoti uhleli kahle ungawuye udoti nani ningafisa ukuvakashisa odoti benu la la doti la mfethu uhlala kamnandi kufudumele indlu yakhona inkulu idlula nje security lokho into lapha isimple yakhiwa la udoti usafe sivalele yakhiwa indlu kadoti iyavalwa udoti usafe kuthiwani good night doti yabo see you around yes yabo uyavalelisa uyacommunicate nodoti akekho umuntu ozongena la kuvaliwe akekho umuntu ozongena ebhayizela endlini kadoti ethe bengabone bethi uwenzani hlala umuntu uba uthengena ngoba uyanokha uba uthengena akuvuni nombala umuntu uyanokha angasho ukuthi ngena udoti lapho uyithulele ungayeka udoti uhlale ngokuthula bese ungayeka udoti ngoba kunompompo la phandle owenuke lo uma uthi ufuna uphuza amanzi ungalokho ungena endlini kadoti uthi uzophuza amanzi ubuze kanti ufuna ukungena endlini kadoti nawo wena umpompi phandle akukho umuntu ozongena endlini kadoti sezwana akhona amanzi la endlini yenu naku la phandle yabo ugcina phandle wena muntu awungena endlini kadoti kadoti iyakhiwa inanogesi angithi yayina nogesi yalight ugesi la khona ugesi yalight yakhanya indlu kadoti udoti uhlale kahle kuzoba khona igate la uzophuma khona sesusa endaweni yawo uphuma lana kudoti uphuma usuye endaweni yawo yokugcina sesiyobeka sesiyobeka endaweni yawo yokugcina ngoba udoti uphathwa kahle la ekhaya yabona i-tuck shop eduze uyazi udoti uhlala la uyazi na i-tuck shop eduze silanda okunye la kuyaphambana udoti uyaphuma okunye ukusuka lapha ngena ngale makusuka njalo nakho kuzoba kuzongena la kuyazi njalo makusuka lapha ukuthi nakho la kuzoza khona sekuzohlala kuzorenta la kube yitenant khona la endlini kuphathwe kahle nayo yonke impahla yawo akuzuli uzothi uphume yaphi kunompompi la phakathi kunelight nayo yonke into kunespace anelo uphume yaphi udoti yabo usiphathe kahle nomuntu uyazi uzophuma usuphuma la usuye endaweni yawo kugcina kodwa nje udoti uhlala endlini usuke endlini uze endlini door to door awukho la udoti khona uhleli phandle akekho umuntu ongenandawo udoti usulahliwe nje
na wawuzwa buthi udoti uyalahla udoti usuyi street kid yazi ubona hayibo ubona inkosi yami udoti ngosheka somnyama usela wodwa esangweni uyacela ukuthi ucela ukuthatha udoti uyahike awusenamnikazi umnikazi wawo usenodoti omusha sewudlile ngoba usuthu ngoba abantu umuntu mesesuthe selahla udoti laphandle udoti usuhleli kabi udoti awunabani usha umzwa ngedwa udoti unezungu laphandle uyazi udoti Nkosi yami uplastic omnyama sekushwabene ilanga Nkosi yami unethwe yimvula batelekile abawuthathayo kanti engabe uhlala endlini yawo zamani banekindlu zabodoti niye uwenza udoti intandani wenza udoti street kid faka endlini udoti njengoba nawu ulala endlini nawu ulala endlini angithi nodoti awulala urent uyarentela udoti angithi uyakuzirentela wena udoti ulahle manje udoti usuhleli lana Nkosi yami udoti ungathi uyiprostitute umenje la emarobho emgaqweni ebusuku hayi bakwethu ngoba njengoba ngiyiphoyisa nje ngiyiphoyisa lokugada kona abantu abakhambe lahla udoti yebo Thokozani udoti ubalekile bafowethu sinothile udoti ubalekile isiphathe kahle bosisi nani bobhoti ake ngizama ukurentela udoti ngoba uma ukwazi ukunakekela udoti kusho uzokwazi nokunakekela umuntu ayiqale kudoti bafowethu sifunde nje ukuphatha kahle udoti udoti uhlalisa endaweni eclean ungahlalisa udoti endaweni enodoti uhlalisa endaweni eclean udoti ucleanele kahle ukhiphe udoti ufaka udoti kahle yabo kunuke kahle ungafaka udoti kuno nikunuke kahle ninganuka udoti nisiphathe kahle bafowethu siyacela bafowethu please Ndumo bafowethu sithi nje halala Ndumo Mazibuko bafowethu siyanithanda nathi nithanda udoti ninuphathe kahle udoti ngoba ukwazi ukuphatha kahle udoti nawe uzoyiphatha kahle ayiqale kudoti bafowethu ayiqale kudoti ngaqali mawami kuhle sibonge sikhuluma indaba kadoti la abasanda ungena udoti unendlu yawo lana awungabekwa phandle udoti unethwe udoti engazi wena manje awusabalekile kade ukusiza lezi zinto leyo nto yomawunesi kade kusiza masiphela imawunesi sulahla kanjalo phandle usuthenga enye nayo iyazi usazoyilahla ukuba uyazi udoti ukuthi izinto ube ziyazi uzoyilahla phandle maseyiphelile ngaba ivumi ngaba ingena uyitrol yakho ngoba zizohamba ihlakaniphi nayi indlu kadoti iclean isystem manje njengehamba ihlakaniphi impahla noyilahla noma kanjani ngeke ivume ungena etrolini manje ngoba uyazi uzoyilahla ngiyazi uzoyilahla ushise ngelanga inethe ngemvula zamani ukuthi udoti Nkosi yami usuhlele emgaqweni mayengakafiki njalo imoto ewuthathayo ushuthi uzoshiswa ilanga udoti ube i-street kid awufune udoti oyi-street kid udoti owuvanzi awuqoqi udoti ufakwe endlini yawo inendlu udoti indlu lenkulu ngoba uyibona isuka la yale indlu kadoti yonke le iclean indlu kadoti ngoba udoti ubalekile sisho lokho bekuyilokho nje afethu angithetha nginithethisa imessage ukuthi nje lento ngiphatha kabi uthi udoti uphathwe kabi engathi manje wona awukaze usisi bongenamuntu kade uphethe kade uphuma udoti awuhlali phandle udoti uthi kuthiwe khiphelana udoti phandle awuze nje kalula nje khiphelana udoti phandle lahlana udoti usukhohlisa ade kusiza lento udoti unendlu yawo bakwethu nalapho kula maflats angenawo udoti izindlu onginemgqomo engathi udoti awubalekile udoti seniwenza ize udoti usunosizi ulahla emgqonyeni noba ulahla udoti namhlanje uyolahla okunye ngelinye ilanga udoti awulahlwa ayiqale lapho unendlu yawo udoti ngizama abantu batshene nabanye baziphathe kahle sizozama sibathole ukhulumileke siyavala siyavala manje ngathi ucasuke kakhulu manje ucasuke kakhulu iphoyisa manje ngoba nomsebenzi wenzayo sonke isikhathi ninikeza lo on duty sonke isikhathi yalo doti awusure nesecurity alivumelekile njalo ukuzolala la endlini kadoti alisabonali security hawu lishonephi security ngithanda impela nami le ndlu le ngiyakhalela kodwa manje udoti uyangichitha ngoba indlu yawo futhi ipasisiwe muthi iCovid ngeke izuthola udoti kodwa wena muntu uzayithola iCovid ngoba yini uhlulwa udoti ngoba udoti unendlu udoti uclean uyawasha indlu kadoti iyawashwa udoti awuhlophi ushiya la ushiye khona ufice lapha awulokhu wehla wenyuku ungcolisa endlini awutholi udoti ungcole estradini cela bafowethu nifunde kudoti funde kudoti
Doti uyiphethe kahle. Ayitholanga le message uzama baba mfowethu nimbonise nanibosisi nimbonise ukuthi something. Yes. Uyawezwa lawo magama njalo akhulunywa kakhulu. Iphoyisa alikhuluma kakhulu lithi something. Lithi something. Yawe iphoyisa bathe something. This is dangerous. Wobona ke lapha. Iyavalwa ke indlu kaDoti. Nendle security ayinawo lo mshudo lo. Lutho. Ngoba ayivalwa indle security ngoba uyivala nje kushuthi uthi ufuna ukugada umshudo. Uzagada umshudo. Ngoba phela fanele ugade wena endlini. 24 hours. Usabani? Kuvuliwe. Kushuthi uyasaba. Usabani. Ivuliwe. Eyadoti indle ekhiwayo. Yabo. Bafowethu phathani ngahlo Doti emakhaya. Niunakela uDoti. Ningakhohlwa ukuthi uDoti uke wanisiza. Ukuze nje Doti awulahlwa. Islogan leso kumele usazi. Doti awulahlwa. Doti uphathwa kahle. uDoti uhlala endlini. Ukuthi imawnesi yakho uyithande nje badu uyithanda uyithenga esitolo noma thande noma isiphelile. Yes. Onembuzo ningashiya imibuzo la sizoyiphendula. Sasa same time same place. Shinq phatha kahle uDoti. Make sure